bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu breakfast show. Siyajabula mloza akasakhali namhlanje. Awusakhali namhlanje izwi seliqinile. Mhlawumbe ngisazokhala. Kuzolunga. Uyazi ngibuka nje ngempela makuthiwa kuthiwa blood is thicker than water. Ngaba yamazigomeza ayikho into engahlukanisa abantu babezana ndawonye bayazwelana kuzo zonke izinto ezenzakalayo empilweni yabo. Ngicabanga ukuthi ingakho nesi nawe kuye kwakusukumisa lokho wathi cha uyafisa ukuphawula emveni oba udulaleleke umfowenu ekhuluma izona. Ngiyafisa ukuphawula kakhulu because into ayikhulumile izolo kunalezi angibile kuzona echaza ukuthi uzofana amakhehla laphaya aphinde futhi athi undobo umuhle laphayana yebo undobo omakhelwane wakhe ebhomeni yabo engazi noma unesandla yini undobo lo ngoba iyedwa ngomakoti ukuthi ikhuma nemakhelwane ngale undobo ukuthi uhlekaza akhiphuke ngesimo akufona ukwenza ngamanje yabo. Ningaba kongcobo konje sibonga ngithi. Yebo ngwangcobo umuntu kunyawo. Umakhelwane ola ebhonela naye ungakwancobo. Yebo ngwangcobo kodwa angimazi. Awumazi wena. Lo othi uhlekaza aqhiphuke ungcobo lo wasebhonela ubani ofixa lo mlayezo emndenini? Umakhelwane wabo ngale ebhonela omunye futhi owazi ungcobo. Uhleka ukuthi uMasokanovalo usenyangeni akasabuyi. Izolo uthe uma ukhuluma la ngikade ngikulalele ninosigomeza wakhuluma udaba lokuthi ngasithi uthakathiwe wafaka indaba yokuthwala phakathi wafaka indaba yesilwane ubuthini mhlawumbe ukuthi uyichaza kahle leyo ndaba. Shuthi kunomuntu ebesekena sandile kumndeni nawo makoti wakhe ekhona yabo. Shuthi masiyazi lo muntu wasitshela ukuthi uqingo lo muntu ahleli kuyena uyamsebenzisa. Yabo lo muntu ahleli kuyile nyanga yakhe ithwele ngomuntu wesilisa ithwele ngomuntu wesifazane odinga umuntu wesilisa yabo. Lo muntu futhi insalo ngezizi futhi ibona lonke leyo angazi kwenzeka kanjani kuhlangana kanjani izinto azasitshela ukuthi kahle kahle uqinga lapha umfazi wenyanga yabo. Futhi lesilwane asisebenzisayo asifakile kuqene esikwazi ukufika nalesilwane esibuyena lenyanga le esizokuthi esifazane. Uningi lokho wakhuluma ayikubuhlungu senisikhamanga kubuhlungu engithi namhlanje siyafisa ukuthi inyanga izindezi ingaphumeli ikhenga yabo ukuthi yini kodwa oyikhulumelayo yebo ongangakuthi izolo ukele umfonelile wasabisa wathi awunjani ndakababa ngathi ngihambe yaphila wathi ngizile futhi lokho ngathile imali ngisifike ngomalungu ngathi ngasewathina ayithipele ngicela ngizele ngihambe leli hambo lami ngobuya masebeshile abantu abadala ukuthi singaboni ngathi ayikho amalungu asinkinga semalungu nokuthatha kwakho inkinga ile nyanga enza izinto ezirong wathi enza izinto ezirong ngathi indlela ephasisa ngayo wathi ngifela yenze njani kanti ngathi mina bafana ukukhuluma imali ekhaya yebo lonto leyo isazisa ukuthi kuzolandelani kuzolandelani umuntu ezenziwayo imali emuthwala ongakazi uzenzele yebo lonto leyo namchazele wangibuza ukuthi ngingathwasa yini ngangakhuluma kanje ngokuthwasa kathi ngazi ngithwasa kodwa iprocess yasekuthwaseni ngiyayazi yabo wathi phela ngikhulumele kulendaba uyangicela yini ngizobele udumo yini ngathi mina udumo lanje malume nginani anginalutho yabo wathi thina ukuthi ngikhulumele ngabeni zakhe ngoba ngazi ngenze izinto engingazazi empilweni yami. Ekufonela izolo ube umuntu okhuluma ngendlela omjwayele ngayo because abaningi uthe mayikhuluma eradweni bathi hayi khona okukhona engasekho eradweni esekufonela nje wena ekutshela ukuthi hlukana nalezi zinto ubekhuluma njengomalume wakho maziyo ngempela. No, into engithi kakhulu ukuthi le nyanga yakhe uyayikhulumela yabo engazi ukuthi kungani ikhulumela le nyanga yakhe yabo kodwa akawuphakamisanga umoya bekhuluma kahle nami kodwa manje indlela bekhuluma ngayo usayidinganga yabo ongakuthi kaninazo sengisaba ngisho ukulala-ke ebusuku yabo kodwa-ke
njengamanje abantu abadingisiwe Hey. khona sengingakukwesapha. Ngiyangezwa la ethinta udaba lokuthi umakoti ubesemsola ngezinto ezithile. Nina njengomndeni mhlambe ngiyikholwa leyo nto niyibuka kanjani ukuthi ubesemsola ngokuthi umbuka njengomuntu mhlawumbe okungenzeka ukuthi usenokuthandana nomunye umuntu mhlawumbe into efana nale. Hayi mina angazi angimkholwanga. Into esithole kumuntu kade sekuyena naye umakoti wakhe ucelile ukuthi into edala ukuthi angamfuni umuntu wakhe ingoba le nyanga imsebenzile ngomuntu wakhe ukuthi angamfuni. Konke le ukuthi athande inyanga njengamanje umuntu othanda inyanga othandana nenyanga yebo kodwa yena ubhuti wami akazi ukugcina ngempilo yakhe ngicabanga ukuthi uthola usizo uzofika kahle le nyanga ngikugcina inkonzo. Okay. Usekhona nje dadewethu asamukele udadewethu uanilo uyena Nkosikazi kaMasoka. Asikubingelele kodi. Ngiyabingelela sanibona abasakazi nabalaleli emakhaya. Kunjani? Ngiyaphila ninjani? Ngiyakubuka nje ngamehlo engqondo izolo ulalela ukhoze ekhuluma ubaba. Ekhuluma Nkosikazi. Kutheni kuwe uma udla izinto ezinjengalezi uyavumelana nanabantu besenda ama voice note ukuthi ayingathi akayedwa lo muntu? Hayi ngiyavumelana mina ngevele kade ngambona badle ukuthi angithathi kahle ngoba nanokuthi nje zonke izinto ayikhulumayo ngami mina ngisangiphathi kabi ngoba kade ngambona ukuthi unenkinga sengimane noma ngakhuluma noma yini sengimane ngiyithulele nelithi kulungile lokho akhuluma manje uyokulalela mhla ese right esekhwebukile emqondweni esezizwa zonke izinto ezisho ngoba yonke into ayikhuluma ukuthi mina ngangibapha labantu ukuthi abazongidubula njengoba kuyimina obadelwa kangaka ngibele ukuthi lo muntu asizakala be right kuyimina futhi engifuna ukuthi abulawe hayi ngeke. Ngidlala ngami. Makoti usamthanda? Yawodwa lo mbuzo. Akubuza wena usamthanda yini? Sizomlanda. Usethandana nenyanga njengana sangifuni mina. Uyangitshela ukuthi mina into eshayina akayidingi. Wayike mina ngizolo ukuthi ngiyamdinga. Mina into engiyidinga ukuthi asizakale abuyele enqondweni abe right ngoba lo muntu lo unezingane ziyamdinga izingane zakhe. Behleli lapha una leyo nyanga le. Icabanga ukuthi izingane zakhe ziphila ngani ngoba phela unezingane lo muntu. Nina abantwana abangaki? Mina sinayo sinengane eyodwa ina 3 bese eba nabanye abantwana abawu4 kwabanye omama. Yes. Manje kodwa uthando masibuyela kulo yambuzo uthando lusakhona impela. Hayi ngeke yakusekho. Hawu koti. Hawu ngeke sengihlukumeza kakhulu. Angithi no uyasho nje ukuthi uyasho nje ukuthi uyabonda kuyena khona. Na ngizomthanda kanjalo ngimbona ukuthi isilwane manje. Yeah. Well asivumelani nokuhlukunyezwa kwabantu bese sithatha amashadi sizama ukuthi lapha kukho okuzoluka. Hayi nginali ithemba ukuthi mina kuzolunga. Akulunge abuye abe right abuye lezingqondo. Mhlawumbe uzokwazi ukuqala phakathi acabange kabusha ukuthi ufunani yini ekumela yenze. Waphela akubuhle njengoba ehleli lapha enyangeni eyinto engazazi engikhuluma kabi esho zonke izinto hayi kuthi bandla ngifuna ukuqamba manje ngiyamfisela ukuthi engathi angalithola usizo. Uma uthi uthandana nenyanga uqonda ukuthini? Njengoba ehleli nayo njengani uyathi ukuthi yena akasathembi umuntu usethemba inyanga yakhe kuphela mina ngizomthini kumuntu okanjalo okwazi ukungitshela ngonkosikazi wakhe ukuthi akasangithembi kwamina uthemba inyanga yakhe. No siyakuzwa mhlambe emndenini ke mhlambe kade usukubheka ngelinyiso ukuthini kuona nika senikahle nibuyisene kuhamba kahle konke manje. Emndenini njengamanje ngisho ukuthi kuhamba kahle sibuyisene ngoba kuwe kwangabi kuhle lokho kwangempela ngabe bengizama ukubazisa ngalolu daba okusho ukuthi bebengaze bambone bebengaze baxhumane naye bebengakholwa lokho mangithi mina nomuntu bekunenkinga bagcina bekwazile ukubona ukuthi akuhambi kahle bakwazi ukuthi sibuyisane sihlangane sibe into eyodwa njengoba sekwazi ukuthi aphumele ubala ukuthi uyafisa ukuthi ubhuti wakhe ngelinye ilanga abe right abuyele ekhaya. Siyabonga sekathi ungaqina ke nawe kusolesimo ngoba sikazi ukuthi udaba lolu oluyogcina lulunge kanjani kodwa ke akulahlombe ngakufela futhi uzokale semncane. Sinalo lelo themba ukuthi ngelinye ilanga kuyolunga kuyoba right ngoba angifuna ukuqamba amanga hayi lesi simo sisaqala ukwenza akubanga lula bekunzima kumina ngalendlela le ukuthi bese ngifuna nokuzibona mina ukuthi ngubani wathi ekhambeni wesikhathi ke sekungcono manje sengiyakwazi nokucabanga into yaphambili hayi ungihlukumezile ugumeda ngifuna ukuqamba amanga ngiyazibuza ukuthi ugumeda imani ingangaka amadoda la ngaphandle ahlukumeza abafazi awu angalungile wayekhethele yami kade ngiphethe kahle kanjena. Ingane lena engizwayo ku background. Yebo. Bakithi. Hey. Imoto nje zonke iselapha na enyangeni yonke into nje ngisho indlu okade uhlala kuyona usaphuciwe.
iy'moto zakhe zifakuyena konke ngifakuyena mina kade ngikhuluma naye bengithuka nje nayizolo ukuzwa izwi lakhe emva kwesikhathi eside ngikade kagcina ukukhuluma naye indlu angazi noma sakhona amathwasa noma wasekho yini angiphilanga ngayo kwaphela kwathi nje ngingalinge ngizihlanganise nento zakhe angiphume ngiphele hayi nami ke ngiyalalela kumuntu mesho ngaphuma ngaphela njengokusho kwakhe. Hey, no siyabonga kakhulu bambanani-ke Mbokodo ngesandla. Ngiyajabula ukuthi wena nodadewethu la niyasebenzisana manje ukuthi kube khona isisombululo kulolu daba. Okay, ngiyabonga kakhulu. Okay, sisinaso sibonga kakhulu nakwena. Okay, sibonga kakhulu kanjani mlalelo Ukhozi FM kuyo-ke le Mbokodo bros. Ngiyabona ubuhlungu kakhulu lokho. Kwenziwa njani manje? Futhi angimsoli udade lo uma ngokwemizwa yakhe No, iqiniso phela. ngoba Singasho basidlala thina sinokole kodwa iqiniso umuntu kuthiwa bonke ubuhlungu benhliziyo. Inhliziyo ikwazi ukuthatha kuze kufike somewhere. Mase kufike la umuntu nomuntu khona lapha khona. Yabona-ke manje hayi. Ngiyakuphosa ithawula. Mlalelo Ukhozi FM #UKhoziFM VAPS. Usuzwe lo daba kade ulilandela kuze kube manje. Mucabanga ukuthi siphe isisombululo ngempela esiyosiza la. Okay, so afunda lawo ma-tweets before siphume. Sibheka nama-birthdays akhe. Kodwa manje sizingene kumhlosi. Empeleni kumhlo yes.